What up good people, sanibonani ngibuyile futhi namhlanje it's your boy Sifiso wakamahai the original superstar. Today izinto zenza ngendlela ehlukile. Ngisaseseshow ngakahamba, I'm still in my hometown, ngisemlalazi eGqoqweni. Okay. So my approach today is a bit different. Ngizo mix mina ngizosuka edisingisi kancane ubafo ngizomcela ukuthi ecile kakhulu esiZulwini. Ngithi ubafo ngobani ngizomcela manje ukuthi introduce esho ukuthi ufuna ngim-address ngobani ngoba manje angifuni ukusho izinto ezwrong. Ngizombiza ngogogo kanti umkhulu, ngimbize ngomkhulu kanti akabizwa ngalokho. Namhlanje sikhuluma izinto ezi-based more on traditions. Ngihleli naye lana is gonna unpack more ngempilo yakhe ukuthi ukhule kanjani, ubani, ivision yakhe khula esesemncane wayefisa ukuba yini, namhlanje impilo immekephi, and then uyibona eyapi yena in future and njengamanje into zakhe zihamba kanjani. So ngisocela ukuthi ubingelele usho igama lakho, usho nanokuthi mhlawumbe ufuna ngimangikhuluma ngubize ngobani, and then siqhubeke nje kanjani. Okay, that's fine. Sanibonani nabalali. Khuleka nje sikhuleke nje. Ngikhuluma nokugumbungusi kodwa ke edlozini kube khona ke kuba amakhehla kuba izalukwazi mina ngaphi wabo wabilike abantu basebehlangana. Umumbiza ngogogo kuyafana kunankinga ngisho ngambiza ngekhehla ngoba abantu abaphila kumina osuku bahlonipha. Ngim-understand umuntu usuke ngasazi isimo sesibhena lo muntu leso sikhathi. Okay, so noma ngathi gogo noma ngathi mkhulu kuyafana. Ngiyamweleka. So mkhulu mhlawumbe mongasho ukuthi mhlawumbe igama lakho ubani, ukhulele kephi, wafunda kephi, ekhaya mhlawumbe uzalwa ukhuliswa uba umama kuphela noma abazali bobabili, unayo ubhuti noma usisi. Jaji ukusinika nje i-background encane ukuthi who are you, namhlanje sikhuluma noba stila noba. Namhlanje ngikhuluma uKhanisani babelibiza kakhulu esikoleni lalithanda nawugogo kodwa alinidume ukuthi ngangukhwezi namanje ngisawuyena. Uyikhona phela sinamagama asehluka manje kusingekusaba le ndlela siqaleni. Ngoba Mpunguse ngakhuliswa baba nomama bephila bonke nje impela. Ngizalwa nezinsizwa ezimbili ezingilamayo. Ebese sedeni lika baba ke siba u7. About 7 sedeni baba. Kuyikhona ukuthi abadala abanye bayasebenza ke. Uyithina abanade beqedene isikole. Ekuyimina omdala emshadweni futhi kodwa esendeni kaBaba siba u7 ngowes4 mangabe ngibala ngengane zokulandelela. Sinihlangene no. Sihlangane sonke njengowes4. So mhlambe okay qhubeka ngiphazamisa. Okay so ngowes4 futhi ke empilweni yami ke la ngifunde khona la eGqoqweni kuseshowe la ngokuhlala ngiseshowe. Kuyahamba kwakhona ke ubaba mangabe esebenza wasibona phela ngobe isake sebona kusantombani impela uyena kuma uzala mina lo udabuka khona enkandla emahlathini emnyama. Ngikhulile lesasadina sekhawoma wasenkandla uma kaMabasa esibungu. Ubaba kaMpungusi ukuhamba ukuhlala kubaba ke sebenza igcine ekuhlangana ke nje zombhemi baseke beshada umshado wesiZulu kwena khona mangikhula akhona u2003 ngangisekhaya ngangiseyingane lapho ngoba futhi ingane mangakashada ayikwazi ukuthi emshadweni ngangisekhaya uma ngihliko. Beshada ba onosemncane. Kuyilokhuzana yakhe kwakuyini udwendo ngangisemncane alibuka kuyo le TV ukuthi hawu kwakunje nama ngifisa ukuba khona kodwa kwenzeka ngake. Ngisimo. Tuyixoxwa ngazi ithomba ngethi indawo esikhathi okunye yakwazi ukwamukela kubusungezwe wenze lutho. Ayikho ekukhulisekeni ngikhuliseke kahle ke ngoba bekinsizwe impela besilusa sidiphi inkomo. Uyikhona kunamagalelo amaningi nawo sokunefiso. Isifiso sami nje ngisakhula ngikhumbula kahle ngiseyingane ngisefirst year. Angithi nje ngizoba isosha. Yazi ngithi ngizoba isosha. Indaba ufuna ukuba isosha. Ngoba mangabe ngizifuna isosha ngikhonza ukubama move netime yabo. Manje into mawugcina usuyithanda vele lokhu ukhula nayo. Ugcina usiyibona ukuthi cha phela lento kuyayithwala London bayasebenza mina ngazi. Akekho mhlambe ukhula okumoya nomuze kuthiwa mhlambe ubaba walaphana uyisotsha noma umalume walapha. Ukhona impela ngangisakusaba mase sengithanda ukuqaqeka lapho thuba walapho yashaya ubuyemva wonyaka. Amasosha futhi bowusaba ngisho ukuthi ushaya ingane yakho na ke nje. Ikhona umunye baba ohlala khona ngapha ngasekhaya.
sawadlula emhlabeni bekade lisosha abananhliziyo nje labantu isikhathi esiningi bavama ukuthi banolaka bebe nolaka bayashibisa kodwa phela ngisho ukuthi abananhliziyo lokho abantu bayaphila phela kodwa bayasabeka ngoba nje siyayibuka ezinye zazo nasendabeni kuyavela kuyaliwa kobani bangizinto angithi ukubona nangathi ukubona kubona television la ngakhula ngawumuntu ngase ngicine sengiba nakho ukuthi hayibuka lento le kushuthi ngagcina ingiqhelisa nasekhanda angikwazi ukuba umuntu ngihamba eduze wasekhaya umuntu othandayo ekhaya ngathi ayingeke iyaqala phela into iyashintsha nezifundo nase ngina no technology no NS manje sesiya create manje na grade 9 kuyashintsha yakhetha kuyashintsha njalo kuyashintsha ayi manje ngiyabona ukuthi ayingeke makukhandwa kwenziwa ogesi kwenziwa yonke into ithi hayibu yazi mhlawumbe ngayikhanda nami ifoni ayithiwa nengane zamashini washintsha ke manje washintsha manje angathi indaba yokuba isosha ngizofa phela ngoba bayafa labantu kuyadutshulana lapha uhamba khona ubuye nje mabuye uthi ubuye ekhaya useqhonsweni nangebhomu ungabe kusuke ingalo kanjani manje ayisenhle le nto kodwa phela umphefumulo izubuyile ekhaya ngathi ayakuyona into yami le yantangeni nomuntu odlala umuntu ebekhulu ethanda ukudlala kuyibhola into ebengithanda kakhulu ayi into nje beyiphupha kuyibhola kahle uyibhola kuyikona ubusosha lokungisanganisa ngasakhulu kwase kuba into esengithanda ukuqaqe ngoba ngichaza bese ngifuna ukuthi ngihlaphe ngikhanda amafoni kanje ngumuntu obethanda ukudownload technology le ayisikhande-ke evenze ama-projects kwenziwe ey'koleni ikhanyisa ugesi faka ibhetri ngapha nangapha yabona into le ujoyina kanjani nowaya technology konje i-subject technology akethi nenzayo lento kuthiwa yini kusuke kuthiwa yini nkosi yami i-project kanje uthola amamaki hayi manje ngangushaya kakhulu-ke futhi phinde futhi maku-act hayi ngiya-act futhi ngiyabona ukuthi ayibayencane uphinde ushaya nesicash manje angisazi ngizokwenza kuphi kulezi zinto ayi ngibona kodwa ukuthi uma ngabe mhlawumbe kuthiwa ngiwini ngapha ngiyawina ngapha hayi ngiyakhula nalento ngiyakhula ngize ngiqede esigeni ayithandi kakhulu futhi ibhola hayi ngaqeda esigeni ngiphume primary sengiya eschool hayi mangifika eschool ayigcula abantu abaningi kakhulu manje lana ngibazi nalabantu eplaza high school bani nami ngalikhumbula usami lokuqala afica amadoda amadala mina ngithi unovalo la aqala babuthola nje esikoleni mina ngizwe kuthiwa ufunda abantu abaningi ajuthi abanye baningi hayi banazi ingane phela vele ke iphile sihambe yashintsha manje sekuyinto yakho sekunormal shuthi emakhamba ngangifunda egcwalazi ke khona la elokushini ayinyaka omoqala ufunde class wami samkhumbula uMesimchuni mangikhumbula ya okuyena ayisifunde nje kube mnandi nje kumnandi nalana khona namafanshili into ongawazi ngiyibone le nesikhathi sokudlala kunale lento uzane okuthiwa yini lento le mase sizophuma isikole kuthiwa yini soklina oqala kuthiwa yini shono lento lena yawo mase sizophuma isikole nje kunesikhathana nisinikezwa mfethu mase kozinye ngantothe ezinye ingane uma uthisha bekhona izinto besafuna ukuyidlulisa like ama homework i-free period free period ngiyayikhohlwa le fuck up le kodwa asiye bayo understand abanye Shithi wena oshadisiwe ngiyaxeka ukuthi izinto zishintshile nempilo ngiyabona ukuthi sekuyasheleka na kanje bayashela abantu ngithi plus yazi into ekhaya futhi baba wayethi amantombazana abambezelana kanti ke futhi wayengaqamba mama kumele noma wenza izinto ngoba awazi ukwenza ubili incwadi ngamantombazana isikole ngapha imbuye ngithi baba uyaganga kodwa ayikho phela into engizolalela nangampela ngaze ngaphuma nje ngishimane ngeprimary high school ngathi mangifika hayi ziyashela ngisho ukushela high school plus shana high school kubusy kakhulu hayi ngifunde shuthi ngibe umuntu ke engathi kuqale ngathi mangabe ngifunda ngathi ngiyakhathala yabona ngathi ngiba nokukhathala kade vele ekukhuleni kwami mangabe into isuke emuva kuyikhonza abayilandelanga ngavela abazali bami ngiba ngumuntu wamoya kanje ngathi vele ngisemncane ayibona lento le ngizothini ingane ngithi ukubona ukuthi yabiyo sometimes mawuthi kuya ngokuthi kanjani ufaka isiphaza zalembethe mina ngazala ngembethe kuphuma nini lokho kuphuma sengisiyekile isikole high school ungangizwa mangabe sengijomba ukuthi ngikwenzekalana emveni kokuba ngisafunda kabi ngiyapasa ngabanye afile sengiyakujombela kahle ukuthi njengoba ngisuke ngikhathaleni kwami waseqhamuka lento isiwale emumva ngathi mangabe ngishawela ukuthi ukhambe kwagcine kanje kuyo umuntu obona ukuthi hayi umuntu emoya kanje umuntu ombethe mina njengoba ngisindelwa kanje
kubonakala nezinto engaqondakali shuthi ngabe umuntu okanjani ngizothi umama shuthi ezozala mina kwaba umuntu shuthi abazama umshaya ngesilwane ayibona lonto kube khona ukuthi umuntu mhlawumbe ukuthi akaqinile omunye kuye kushona umntwana emkhulelo noma beshone bobabili nhlanhla leyo idlozi lele uyilona elangifukami la njengoba namhlanje kanje ngoba kumele ngabe umuntu ongabikho mina ongaba shuthi ngalenkathi lokhu ukhathala nje yebo shuthi lento ikihambelana nami ikhula nami manje lokho abathi abantu mangabe ngihambe yabo kushuthi nginesilwane ngikhishwa isilwane siphume 5 days siphumile isilwane emveni kokho siyabuya isilwane lento ikhishwe sibi isilwane bahlule ukubona ukuthi mina amandla engihambetha ngakanani manje lento mayikhula nami singathi siyisilwane yebo athi isilwane sashayile sesishaya mama sesivela nangangimina yibona lonto into yaba kanjalo ushuthi phela nami ngeke ngize ngibagxe abantu bami ngaphela awuboni konke sometimes umuntu ugcine seyedela ngenxa ukuthi ubufuna imali kanti iqiniso siyadinga ngoba phela sinokhokho sinabo sinabanye kanje sihlukile manje kulezi inkampani sekuze kuba zinkampani indlela sokuyona ngoba abantu baficana semgwaqeni indlela abasebenza ngayo ngithi abanye bathulaphi kanti vele thiwe emandulo isangoma sasikade sihlala entabeni sasingasondeli usicinga wena uzusithola umunye bahlathini emfuleni yebo ilezi indawo ngithi iswezi inendawo yokusebenzela khona sidinga ekwazi yebo into kanjalo manje sekwenzeka ngenye indlela angikho kodwa lapho ke thema kwenzeka lento le kanti gcine sekwenzeka singliswa lona ukuhamba lokuthi lento lenama isuka ibonakala ukuthi into kanjani ngoba yagcina sivale kuthini mangabe ngizoyindlini encane yabo ngingasayiki kahle ngisewumntwana yebo lonto lengathi into ingane izoba namahlelehlele into kanjalo iqhume lento mase sengidliswa lo kuhamba lemoya ukuthi hayibo ingane nemoya kanje qhume lento iphume ethi wayisalwa sizoyivikela ubani owenza lento le kanje siyikhulumela isalwazi umgogo siyaqala manje usayivelela siyakhuluma kumina noma bengayinali ukuthi kwenzakalani mina yabo hayi ngikhule ngibe umuntu kwenziwe sona isambethe sikanje kuba kuthe mase sengikhulile sengizothathwa idlozi lingikhombe la kumele ngiye khona mhlawumbe lafuna lesembatho oqala before kulandela ezinye ngemumva ayike nalokho sengilenzela ngithi abayilandelela into yami emva nalokho bobe sebeqedile ukuthi benelukamba ngithi umuntu uyacela uphinde uqhubeke ukuthi mhlawumbe kukhona yini okunye ingane emikhula iphinde yenzele ukuthi ayiyakhula kanje asikhohliwe ukuthi njalo umntwana ungoweni kanje kunamasiko ezinto abantu abafana ngithi anti ngizalwe ngembethe abazi futhi umama phela athiwa mangabe ngizala wathula shuthi walala waziwavuka ngesikhathi uthi hayi nanga umntwana ebona lonto sebethathile phela abayithathile efunekayo yebo yabasebenzela ngoba yabasiza bona ngidalela inkinga ngemuva mina nani nabazala ngoba bengazi benze njani hayi-ke ngikhule ngibe umuntu odlalayo nje yabo ngibe umuntu odlalayo nje hayi ngiparticipate manje isikole lokho bexela ukuthi indaba ngobukhozi phela mangabe sekumele kubhalwe kungathi kuyehle kodwa makwenzeka nje eclassini uyafunda kwenzakalani njengoba dinga ukuthi khamba ngiyathi ngiyakhathala yabo hayibo sikuphi njamanje standard 6 ngithi sengisaya standard 6 ugrade 8 grade 7 grade 8 ngoba sofika ka 6 lapha hayi sidle phela bethi ngitshela ukuthi angifunda suku nemini into ngiyiqala phansi ngiyiphinde ngizilento sengiyicula lento futhi ngiyayizwa manje ngifundile fika iphepha mngaka wangitshela ukuthi makufika iphepha ukuthi nya makufika iphepha nizakutshela into yaqalayo kumina ngisekusekuphana nonyaka wakhala amanzi leli dlebe lingakho engasathi uzimathi khala impophomo uzingathi kuba amadubhudu mase kusala amanzi kanje ngathi uzingathi khona abantu abamemezayo ngathi khona abantu abagijimayo ngathi yabo ungathi uyabizwa yonke lonto le shuthi le selokho yenzeka lento le ngoba umuntu ngathi ugcine sekhuluma yedwa bongoma umuntu uyahlanya usubani ukhuluma yedwa anilutha uhlanya uyayizwa lento ngoba bese kwazi ukukhuluma nami mina ngizwe into engaphathi ekhuluma ngiphendule ngizigcine sengixakeka ukuthi manje yini le kumina yabo eduze kwakhe kuzukhuluma manje bengize mina bengumuntu obesehlala yedwa ukuthi mawuna le moya vele awuvamile uba nabantu abadinga uvama uthule awubuthandi ukuthi ube sesiqonqongweni ayi ngicina sengihlala ngithi angizwe lento mhlawumbe kusuyenze udlini nabantu hayi ngeke lento ikhona lento yini le iyakhuluma lento futhi nakhona ikhuluma into ebhedayo ikhuluma yito engibonisa ukuthi nokuthi kumele ukwenze ukuthi nokuthi ungakwenzi ukuthi nokuthi okwenza ukuthi nokuthi yakhulala uthandaza yabo lento ukhuleka ucela ubonga ulalo udlile uyabona yonke lonto le futhi mangabe ngicela ezinye izinto bezenzeka yabo hayibo
lento iyangimangaza ukuthi yenziwa kanjani mangabe ngibatshela futhi ekhaya mangibonisa izinto usibani bani akekho kanje akekho kanje ingana ukuthi bengikhona ngithi kuzokwenzeka ukuthi bengangikholi mase wenzeka manje nami ngiyaxela into ngithatha phela ngisondisa ngoma mina okay ngiyakhula njalo ngiyafunda ngiyabhala ngigqome u6 yebo mangikhumbula kahle ngafela angazi neSS yo social science lento kanjalo science ngisazi social yikho lokho kodwa hayi ngigqome mfethu ngathi ngafela yona ngisazi ngaluza bani point kule kuyimath imath ngathi ngashayeka nakhona kancane bangaphosisi kodwa labo 2 ifundo hayi ngigqome mfethu ngigqomile ngiyaqala nokugqoma la kwenza kanjani yabo hayi ngiqale phansi ngifunde hayi lento lena ukuthi ikhule kakhulu kwese uDecember ingathi lento iyakhula manje iyakhuluma ke manje ngiyabizwa mangabe ngisekhaya abantu abangibiza eminyango uthi kwezi mangithi kwezi ngithi yebo ngisho ukuthi ubani ngizwe ukuthi ubani ongibiza mangifika akekho umuntu hayibo ngiyachazela nje hayibo kanti ubalo lokho engibiza yaboniswa amahlathi ngaphi imfulu ulwandle yabona ngena ngaphansi kolwandle wayebona into enjalo wena ubona ofish lapha ndiza manje akekho umuntu owazi ungibhulela yonke lento engibona uma ngachazela ukuthi uqonda ukuthini ekhayeni lento siyahamba sengiphupha zona ngqo izangoma ngiyibona ukuthi ayinazi ngayibona ekhaya egide ekhaya mase ngizobonisa ukuthi ayingihamba manje sigida phewa amalahle ngathi ziyawo round umlilo kanje uyavutha angiboni ukuthi wenzakalani hayi qala unyaka futhi hayi lento le neveli ngidonse angazi ngidonse endlelani ngize ngichaze nokuthi ngathini qala unyaka ngithi uqala unyaka yaqala sengiyophinda leli class u6 ngifunde ngathi yangidonsa la njengoba ngisho le ingidedele hayi qala unyaka ngathi ngizogesi ke manje ziyavutha ke neinyawo angazi kanjani yabo mulala engubeni engathi inyawo ngayilengisa nje mumbathile uyidonsa ingubo ifikila ngobani ngathi singalenga ziyavutha wazithi nje vele ijuluka into angazi uyibone zivuthe uze ukuthi ngathi ngahlala ngavele ngiyibheke noma emanzini mase ngiyalala hayibo kwenzeka kanjani yonke lento hayi ngiqhawe ukuthi kwenzeka kanjani angithi vele akekho umuntu onolwazi walento le iyakhula njalo mina ayenze njalo manje usanda ukubona behamba phewa amalahla ashisayo manje ivutha kimi lezandla uzinyawo ukutshela nje akaze ngigide kodwa mina okay shit nawe ubugide malahla ashisayo ngiphupha bawutshela hayi mangabe ihamba lento le ngibe nokunqamuka nje ngathi ngiphathwa amadolo yabo ngathi umuntu nje osebamdala ngiyakhathala nje badekisha esikoleni ngiyakhathala hayi makufika labantu vele abantu abadala mabefika bakushiya usukhathele yabo lonto gcina limala ngalokho mabefuna izinto ngisho ukuthi mali kuthiwa gaya kwenziwe ukuthi akubonge kufakwe iphandla ngithi yabo ingane iyabonga hayi ngiyakhula njalo nalento le hayi ngibona ukuthi ayingeke lento yangilimaza ngimtshela ubaba futhi ubaba lokho edaba eseshaya kwethala hayithi isilwane futhi hambe uyoskip ngathi ngibangcono futhi angithi hayi ngiyafunda after 5 days lento mesibuya ngengidluzuma ayibuyi kahle bayisibuya ilo ngolaka ukuthi ikhishiwa ngiyalinyaya kangani noma isuke ilinyala noma sikuyenza njani idlozi lenza ngicathi ngani mase liblockekile noma mase libuya ngathi liyalwa gula mina ke njalo futhi ayi futhi mangabe ubanjwa umuntu wami uvame umuntu ngathi angazi ngizothini ngathi umuntu ohlale nje inteka bongathi week nje wena uhleli nje ubalisi uyakhala nje ngathi angazi ngayibeka kanjani lento kodwa uhlala umuntu ofuna ukunaka uyayibona into ngayisho manje abantu bangazi bafuna bangazi usufuna attention yebo ngathi wena uhlala ufuna ukugula wena lokhu ugula ungaqeda uyayibona into kancane uphethwe ikhanda kancane uphethwe isisi sawuvela washaya kuyona ke ikhanda yabona ke ikhanda ke yila ngabona khona ukuthi hayi ngiyasho nila yabo sengiphasi ngaphasa kade ngiphinda u6 ngaphasi kwathi eqala unyaka 2017 cathi 2017 ngoba 2018 angifunda ngaye isikole nje ngisuwela 2017 hayi iqala unyaka sengiphasile ngithi hayi ngenza into ethi yangikhipha esikoleni lento le yangikhipha lento esikoleni lento le mangifunda mfethu kuyangena into kwangena umunye uthisha angisezwa sengikhohliwe lokho khulunywa mangibhala ilibe emhlophe ibhodi yonke lonto yazi lenjalo khala amanzi khala igubhuke manje eklasini ukhala ikhwele eklasini thola ukuthi kuthiwa njalo kuyafundwa la mina ngizwa ngedwa yonke lento le manje
uma uyisho lento kuzothiwa ufuna akaze ngize ngitshele ngisho yedwa ukuthi ngizwani ngoba into engayenza ngathi la angizive ngibona ukuthi kuzogcina kwenzala ngoba lento ukuthi ngizwa ngedwa kungathi ngiyahlanya kulezi izingane la eclassini futhi uma useyingane ihleka noma yini azithatha izinto zoba zazi kwenzakalani ayi elokhu idami ngibamba futhi eclassini ayingathi ayingeke ngithi ngiyaqilazeka ngempela manje ngiyeza ukuthi ayingeke siyavutha futhi inyawo iyafika lento ebusuku mase ngilala into eyenzeka futhi ngizoshiya isikole kwavele yabo endlini ngingilala ngacisha endlini kwavele kwahamba abantu endlini angibaboni ukuthi obani angiboni ukuthi bayahamba kodwa bayakhuluma ngiyathusa ke manje leyo manje ngavele kusokuphithizela abantu endlini ithunzi kodwa ithunzi sekumnye wasibona ithunzi kumnyama endlini usulala wasibona ngalala ngo3 lapho ngimebeza ngikhala ngikwenzakalani ngithi ngiyathandaka kuyafana ngithi hayi ngeke yini le yebo mase ngilanyulele ukuthi kuphuma mhlamvu ilanga mina ngithola ukuphuma maye bomemeza ivoice yaphuma noma ishili iyaphuma ivoice mangabizo mangukuthi mhlawumbe ayingazi ngasho ngoba ngisho kuthiwa mawuthi mhlawumbe ingcikile lento le ngisilwane ke leso mangabe ingcikile ukuthi uyamemeza nje kuthiwa khona abantu abelawulele nabendlini nabeso ngamemeza ke nami ke endlini yangivakashela lento ngithi ngaze ngathi mhlawumbe sengishelwe yizwe ngoba kuvukeke embedeni ngilele kanje kodwa uya freeze sibani lutho kuyayifanele ingithatheke lento lena yaphela inyanga ngithi ngizama ukufunda futhi esipho ngapha 2019 ayingibona ukuthi ayingeke mina esikole njengamanje sho lento lena ngidalele yona noma nginalo iphupho ngaze ngayiphupha ngisho ngiya matric safunda egcwela ngithi hayi ngiyafika ka matric ngempela thiwa amaphupho ayafezeka ukuthi mangabe into uzocela yona ngazama ukuthi ngimise kodwa ngabona ukuthi hayi la shothi amandla wele engani noma ngidalele lento noma ngimi kwenye indawo engayazi into ngimisela impilo yami mhlawumbe kukhona engingawenza hayi izinto mangizenza futhi ziyenzeka futhi into engixakayo ukuthi hayibo lento uselisini isikhathi esihlula abantu mfethu thothi umuntu ngize nje umuntu uhlala impilo namoda lento ngiyawazi ukuyenza kanje phela abantu abaphiwa ngomqondo ofanayo ekwazi ukuthi nihlane niqalanisa akunayo indlela yokuqala umuntu awuyena uNkulunkulu ayi injalo shout 2020 kuvele kumina ukuthi ngibonise ukuthi kuze ngidlulele phambili into engibambile into kanje ngivela ulumembulu uyabona ngathi nginolwembu ngathi ngifasa ulwembu ngafakwe emanzini kuthiwa kuze ngidlulele into zami embuleleke ivalwe lokhu uncinye kanje ilokhu ikhamela bengizile kanje ngibonise kuzobe khona umuntu ongibonelayo engitshele kanje mina ngiyentabeni kanje ngizombuleleka uvele lapho ukuthi ngazalwa embethe kuvela ngami kwakubanga into eyaziwa abazali mina wena ndisiqhuma kimi ikhuluma futhi manje yonke lento leyathi lokhu izama ukuvela sonke lezi sikhathi yebo baba ngihlukumeza isikole nje angithi ngoba umuntu kumele umuntu wamoya ngicela esikoleni etshela noshaya intim notshela kwa freeze ama computer iyosha sekungena mina ngathi homafezi ihluphela nje iyodwa ngitshela ukuthi ngafaka inki la wafala ngisathi ngithi ngiyastemba lutho akwenzeki lutho mangithi kanje inki ubuya nezandla zami hayibo gezwe izandla qhilwe phansi hayibo ayigcine ukuthi kukhulunywa ubaba ndlela akhuluma ukuthi ucela bashisa impepho ngathi into siyaqala kuyenzeka baqala wabona umuntu ubaba omdala lapha ukubona abantu abenza izinto ezizulu ukuthi ayilengane nemoya kanje izinto zalobuntu mangabe ninenzela mina ngicelele yonke into iyacela ngavele wenze masukuba amazinyoka amazinyo ayinhlupha mina ngisakhula amanye agcine singiwakhipha imoya njalo ngithi khona amazinyo okugcina kuthiwa amabamba amazinyo omoya awakhishwa sidalo hayi ke ngenze kwenzeke mfethu qhubeka kuvele ngathi izinto zami ziyakhanya ke lapho vele ngathi kuphuma ilanga khane kuphuma ilanga amase singembulwa ngembulwa ke yize ongemnandi epheko izinto zakhona lapha ngenza ngembulwa ke kwabuya niyazi phela kubuya ngekusihle kodwa wabuya nje ngabona ukuthi hayi izinto zami izinto ziyaqala nesiyaqala ukubona khona hayi shothi mangiqala ke ngibuleleka hamba ngiyofunda eThekwini ngifundele ngathi mama ngadlala basengiyekile esikoleni 2020 ngembulwa ngaphindwa sithi mangahlala ekhaya kube khona into engizoyenza ngaze ngicabanga izinto ezibhedayo hamba ngiyo insecurity eThekwini ngibuya
ngibuye ngizohlala ekhaya phinde ngenze lawo ma-piece job ekhaya ngidayise nje yabo bengumuntu odayisayo kakhulu utshwala ngiyenza futhi nemali ngiyibone phinde ngathi ingiya futhi imali hayi bo kwanti imali idliwa yini shela fethu ngiqonywa ngibe nenhliziyo encane amantombazane ngishiye phansi ekwale noma ngwale mina ayikho umuntombazane mhlawumbe ngathi ayimi nje ithi ayimela engangathanda ngathi angala nje yathi ja khweza ngisakufuna hayi cha mina bethi bengifike ngishele ngize ngisho ukuthi yabona ngathi ngibona that ayizihliziyo embi mina engidalela abantu laba ngoba phela nje manje abaningi ngibale ngisho ngithi wena onolaka yaxeka kanti kwenzakalani ngoba lo muntu ngimshela ngimtha kanzima mangimshela lo muntu manje sengimtholile just 5 weeks nangithi 5 weeks 5 days mkhulu kuvele kube khona into nje echipha ishiya phansi lento ngithi hayi bokwenzakala kanjani ngibe nokukhethelwa nje into engizenzayo mina ngikwazi ukwenza indlela izinto engifunayo omunye ke kodwa khona abanye ngibalisa ukuthi ke vele ngiyababamba mina bengalaleli umuntu ukuthi uzongitshela ukuthi mbafu ukuthi bani yakufebela sibani wenza ukuthi nokuthi bani bengathathi lonto ngoba ngamshela ngingedwa lo muntu mhlawumbe ngiqhatha naye akathanda isithanda nayibona lento kanjani because vele bafona abantu abakanjalo hayi ke futhi manje kuyinto kanjalo futhi ngiyabonisa isikhathi esiningi gcine sengiyibona ngqi into sengiyibambela ngqi hayi ukuthi ngizophupha ngibone shiye phansi hayi bo imali ayihlali amantombazane ngiyawala kwenzakala kanjani yonke le nginenhliziyo encane ngiyalwa engaye ngalwa nomunye umfana wayephethe umenze utshela ukuthi mina kodwa yazi ngigwaze ngalo mse anginanxiba indlela ebengilwa ngayo wayengakuthusi ukuthi uphethe umenze wayengangithusi ngalwa naye wakhipha sesilwa vele ngathi kuvaleka amehlo ngabe ngisakhuzeka yonke lo nto ilokho ngididi ukuthi manje selehlile kula siyangididi ukuthi mangabe ngicasuka ngize ngingasawazi icontroller wanami nawe siyakuthusa manje hayibo yazi ngizofa ngize ngisho ukuthi yazi ngibulala abantu lapho umuntu ephethe umese lo muntu kodwa mangilo bengizasho futhi bengahlula kwaze kwathiwa ngidla umuthi mina kumnye mfana ngalwa ne-ground ngidlala ibhola engikhahlela la uma sengibuya kuyena uyangilwisa vele ngimshaye kwathiwa ngidla umuthi owevuke ngathi ungiphethela ucelemba ngakithi angimbhasobhe lo celemba ophatha akoze kuse ngoba phela mina ngeke ngizolo ngile ekhaya ngiphume futhi mangiphuma mengibona mele enza kufunayo futhi ngoba phela ngisatshisa ucelemba hayi igcine kube into engathi yaxoxwa kufika bakuthi hayi yena ube nephutha futhi ngabi nankinga naye hayi ke yaqhubeka ngithi impilo mfowethu ubuyile eThekwini uyadayisa imali yanyamalala shaw 2021 hambe futhi ngiyofundela iChrist ngiyofundela ilokhuzana ngiyofundela iwedding okushisela Texas 2021 iChrist ngiyofuna 2021 ngiyaphethe security ngoba 2022 ngenza iwedding sekushaya uMay kanje ngase ngithola umsebenzi ushaya uMay ushaye ngagula sengizothola umsebenzi one we welding hayi we welding ngangifundela welding sengizothola umsebenzi security tema u2022 sengushayela umsebenzi lokhuzana le security welding ukuhamba isikhashana la kwaba zinyangana nje ngabanjwa yiyo ke lento le futhi kwangathi mangifika nje endlini yami ithi ngiyavula ngashaya ugesi sekuntamba masibuye ebholeni ngashaya ugesi kwafika la kwangathi ku whisky yabo uthi mina ugesi noma yabona nje ugesi muzu ugesi kodwa akho ugesi obekwe eminyango uthi mangivula nje ugesi uhamba la wazofika mangidedeba ngathi kwangathi uyama la awuhambi futhi nakhona la ngaboya ethambeni phakathi uzwe ithamba ukuthi ikhamba ugesi la ngathi kuyabanda kunama ice ke manje hayibo kwenzakala kanjani kayi ngathi kuyathula yabo ayivula endlini ngithi hayibo kwenzakala kanjani mhlawumbe sikhona lokho kunye mawusibamba inqola mhlawumbe emall yithi yelo kushanga ekhona ke lokho ithi mangithi ngiyabuza ngithi hayibo ma kwenzakalani hayi mhlawumbe ngibekelwe lapho ngishawe into ogesi kanje elibhasi sicabanga siyathatha nje ungaseyijalo hayi impela hayi lo mina ebusuku ke ntatha ngo4 lo gesi uvela uhambe lo hayi sengizolala mina ade ngiyodla qaqeda ugesi uhambe lo gesi uhambe njalo uze la uma ufika la ngathi ngiyasindo awuzi la usahamba yonke le ndawo uma ufika la ufika unqamule la 4 ngavuka ngitshethi ngo4 lo gesi ngiyawuzwa uyahamba ngathi ngisaphupha ngivele ngivuke mphapha ngibaye ngisalala uhambe lokho vele ufika nginqamulela lento leyehle njalo ngenyawo izofeza anti masiliya ikhanda ngathi lile liyadlikizwa umuntu uyadlikizwa hayi ngibaquze ngibhekele inhlenda ngiphume eminyango ngizophuma kanjani eminyango akwazi ngithi mithi ngiyazama ukusukuma vele ngiwe phansi empedini hayibo ngiyovula lapha eminyango sekude ke manje la eminyango sekude kumele ngiyovula
ayiyahamba lento Angini manje ithi lento iyachokha umuhambe angithi ngidala ngikhuluma ningilalela yebo manje lento ungathi ukhuluma nomuntu siyakhuluma noma iyakhuluma ngiyezwa iyakhuluma ikhuluma nami nje ngqo njengoba ngisho ukuthi ngakuthi ngikhuluma nomuntu odwa ngingamboni iyakhuluma ukuthi manje angisukumi ngihambe ngiphi manje ilanga liyaphuma ntshethi inhlavela ngiyabonwa yimina ngaqala ngabona imisebenzi yalilanga ngiyaphuma sengizama ilanga ngoba ngiyagodola ngiyezwa ukuthi kuyabanda passport ushawo 5 hayibo ngathi ngiya ngodonga lapha egcekeni iyavutha lento sengisele ngedwa ke ekhaya ngoba umama uyade ngasedolobheni abafothi befunda mina athi angifundi ayangibamba into tshela ukuthi semkhadi ngizama ukuyikhipha ngilabo labo pin lapho ngiyazama ngangibamba ngamazinyo ngiphusha kanje ngikhipha isemkhadi ngithi ayifaka 1 ifuna ngiyiphatha ngifaka uTelecombinator uyedwa nje ikhadi yebo cabanga umuntu oyedwa seduze nami nginamba yakuthi ezongisiza ngoba ngiyafa la ngithi mangifaka ingene ngenhlahla lokhuzana sengizama ukudayala ke la kunzima ukudayala manje le iPhone ngiyafa ngiyakhalela ukuthi angisukumi ngihambe ayimangishaya ucingo ngimthole ngenhlahla ufonda akayile ngisho edrobheni ethi kwenze njani into ngiyafa uthi awuphuthume umuzi la vele ibe icishe ifoni ngiyakhala ndoda lapha akukho ngisho umuntu ofikayo ozothenga kusase kuseni vele liyabalela ilanga ifike kambe nomfana to strike wakhona lapha ekhaya waqhula hayi mefika la kwenze njani kweza khambe kwenze njani ngithi ngiyafa ethi ayibuke wadle sekuyasehamba sekuyoshaya u12 manje sekuba semini hayibo ngihleli la ngiyanqamuka la hayibo uthi ufunda ingeke kuke wadla ngathi ayakazi ngidle ethi yindaba ungadli ngithi yabona njengoba ngifa nginje ngiyakhala ndoda ngithi angazi kwenze nje ethi uzama ungilula ngithi hayi kwenze kulutho ayisizile ngithi iyahamba lento ngiya-ayisa ndoda ngoba ngisho ngifuna ngisho umlilo kodwa akunalutho akubanda akunalutho kuyayishisela ngibothenga amaflokhuzana kafakude yothenga amahewu emethuthi zakwafaka sengamusa ndla sawo wena futhi yazi kuyahleka ngoba ngisho cha singathi ngiyathuka manje ukugwala seyazami sengamuka hayi lutho yawenze hayi bakufika lapha mfowethu emfana afika lokhuzana amahewu efike kumina ngithi ethi zama ukwazi kwabamba wathi ngafaka ku-store sengihlona kwabamba vele ngibambele ezaba umphuzisa ayaphuzika mfana kuvalekile eswini kuthe du angilambile angisuthi angazi kwenzakalani eswini mama ezebuye edolobheni sebengihlalisile manje laba phela kwenzakalani lento ithiwa ngisukuma kusukume ngithi ngitshe mangihamba ngihambise ekhehla ngabe ntondolozela kanje ngiyakhala lothiwa ngihambe ngizohamba kanjani ngiyabuza manje ngihambe kanjani ayi ngizama ukuhlaliswa edlini mama ezama ukwenza ukusakenta akenza ama-chips akudle ngisho iqanda nesinto akudle ngisho iqanda nesinto lento leni idala ngikhuluma ngazohamba uma wayakhona lokusethi umama phela abantu bamasonto uba wena umuntu ebenza isiZulu umama ukhonze abantu isonto kakhulu akakholelwa ngisele nalo muntu ongakholelwa kulento le njengamanje angithi mina hayi ngiyasho ukuthi yabona mfethu mhlawumbe ngiyafa ngidlapha indlela yokufa wami ke le mina ngoba uma ngeke zingisize sho vele ithi mina manje abantu izongisenya uma uthola umuntu owangilapha ekuqaleni ithi uma umuntu ongilahla ekuqaleni ethi amthola umuntu wesiZulu umuntu wesiZulu phela wena ke manje usumtshela manje ngiyamtshela phela ufuna into yanje ufuna ukuthi nganje ehambe iyangibhonqabhonqisa lento lela ayakwazi ukuthi umuntu ekhale phambi kwakho ungazomsiza ngani ngoba phela ngisho ukuthi unayo yonke into udokotela uzungisize ngiclesa simo lento ngizwa awanokuthi yini la awanokuyichaza ngiyakutshela lento iyahamba ngaphakathi emzimbeni iyahamba lento ngaphakathi emzimbeni ngiyakhala futhi la naye ngoba ngilinda imali lapho sengithuleke ngilinda ukuthi ezebuye impilo engikhali cha ngiyakhala hayi buya mama mbuye lento wayenza inkomishi ukutshela wayisiphunga iphuza yehla lento ngakhona yehla khona ethi nya yehla nje kancane kancane kwangathi kuphela ama-ace nogesiko kwangathi kuyaqala sekuyaqhuma noma ngamathambo sengiyaqhuma esemtholile la muntu okuyena lo owakusiza kuqala hamba waya kumama lo wakashembe la phezulu hayi sengi-right hayi bokhozi bekwenze njani awuchazini le ngithi mina yiyo endle ngintshela yonke ngiveze ukuthi nokuthi nokuthi ngibatshela thiwa hayi baba emsulwa nathi ngithi kuyamna ngikufa mina ayithi moyikima akikho kunina into mangisha manje ubuhlungu buzwa manje kuhlungu zwa yimini
Lese ngikhuluma namagama abuhlungu ngithi yabo umuntu uNcuntu wavele engazalwa sithi kwaphela kuvele kwenzeke noma yini thina siyalethwa siyamukele noma yini izinto akwazi ukuthi uzenze ngempilo indlela yakho umuntu wami ayinama ngifisa ukuthi ngiqede isikole ngiqeda ngesikole ngifisa ukuthi bo engineer nami kusasa ngenza into right angikwazanga manje nawe siyakufrustrate kwawena ke manje bejangisazi manje ngizi njani hey manje gcina uyabona ngathi umhlaba uyaphela kwesinye isikhathi ubona ngathi ayiseke into ongayenza nje emhlabeni yebo lonto umqondo ubona ngathi yathundubezeke yini engizweni elimncane mina manje wangayisangoma hayibo abafeli bazothi usuyaqala uyacabanga ke manje ngiyayibona ukuthi manje ithi hayibo and vele ngathi mina ngizothwasa vele ngase sengivele sengibonise yonke into bangitshela umuntu obonayo sengibona ukuthi ayivele lento izokwenzeka lento sengibona ufuna kulento ukuthi ngizathi umuntu two idlozi yamkhipha ufuna ubuzo ngikhipha kanjani vele kufike isikhathi sokuthi ngizothola umsebenzi angithi ngigezwe lo security lento ephinde hamba ngathi yangivuka mase ngihamba ngiyebhekela mina kuthiwa uma ngizama ukuthola imali noma iphepha yasekhaya ma noma nginiyo noma mase ngigeza phandle umuzi ngicele kanje ukuthi ingane ngenzeka kanje kwenzeke ngigeze ngathi ngiba right just kwaphela 3 days ade ngigulile ngathola umsebenzi sengitsheliwe vele ade ngiphupha ngizothola umsebenzi ngenza 1 or 2 or 3 vele uthola ngawuthola umsebenzi security manje ngiyosebenza phi ePan Town ngiyo eskhotha lapha bama counter bemali lapha toll gate ilapho N3 hayi phela kusebenzeka ngihlala ePan Town Dazuki hayi kusebenzeka hayi ngibhonge emaselini baba hayi ngibhonge emaselini yaqhuma manje lento manje uqhuma senginqamuka ngisho ingalo hayi sengiyanqamuka kuhlwana ilunga kuhlwana idolo uthi akusahambi bonge khona la bungizwe ibhubezi hayibo yazi kusakwazi phela mthi yini engizoyenza manje hayi ngiboniswe nakhona umsebenzi ngishaya kanjani sengithanda ngisho lokuza nawe khona angithanda umphathi wakho uyathetha nakhona umphathi wakho nempela kwakuyikhaladi ke vele ayikhaladi nenhliziyo encane kuya ngokuthi ujabule nayo isikhathi mawuthi uzohleka kuya ngemood yakhe yosuku nakhona ngisebenza nje abakaza ngithi nakhona sengithi ngishaya imoya ngikunde ngenze njani ngenza idread nganginebhongo futhi ngigundile ke lama setting agunda ngithi security ngifaka isigqoko njalo mina ngiyasaba ukuthi ngigunde kufika usuku uma letha awuze lapha noma ngizokushutha manje ngabe ngishutha kuthiwa ngigomule aligundi security aligundi hayi uthi aligundi liyagunda kumele libe nezindwele ngiphothile ekhaya ethi gumuli kufuna ukushutha ngami se-office angiqonda ke mina nabe ethi yazi ke ngisekhanda ethi kwenze njani manje uphumuza ngithi yangigundile mina ne-thread ethi khipha ngifuna ukubona mase ngikhipha ethi ye ungenzani basha kanjani security kanjani ethi mina namphela bengithi ngiyenza bengingasekhanda futhi sizodasha ngiqamba amanga uzodasha afuna ukugunda ekhanda ethi hambona umuntu washemba uphothela wasegunde emaceleni ngisho uthela ukuthi lo cha kuyangishiya ngiphoqa ukuthi wayawufunela umsebenzi hayi ngathi kade ngikhuluma ngathi ngiyahlanya ikhanda ngabe lashaya phansi zonke ayishaya ekhanda zonke inwele phansi ngathi ngiyasangana ekhanda ikhanda ngathi liyaluma ngathi khona izinto ezizophuma la zithi maye babula ekhanda lami hayi ngathi uthi ayibule kwenzakalani ngempela sengivezeliwe njengoba ngisiwala ekhaya njengoba bathi ngithi umsebenzi ngivezeliwe kunjengoba manje njengoba sengihamba ngizozothola umsebenzi ngingakawutholi ngoba nje kwaphela 3 days nginesibonakaliso sithi umsebenzi hamba nentombazane yena lo muntu ongimini vele intombazane kodwa umuntu omdala isalukazi qoka ivest elimnyama nelezi intambo zabo nogqise ngobuhlali wasefaka ibhayi wathi mangifika kuloya muzi wangitshengisa umuzi nje ngiyabona ublue usehlane wona umuzi ngolapha kona ngofica isigodlo sikanje ethi mekhomba ngibona ukuthi kuphi fica imsami lapho leyo nto leyo ukhombisa usephupheni yaboniswa kodwa la sikhona ukhombe kanje umuzi wathi ekhomba ukuthi kunendoda mathi khomba indoda ngiyayibona kodwa ngingakafiki lo muzi kodwa uyabona usinakho ekule ndombi nempangelo emnyama ekhanya ngokumhlophe enokubomvu table ngisakubuza ukuthi kuphi la uthi ngizosiza khona wavele wahamba flathele manje angisakwazi ukuthi ngimlandele kwakuphela kanjalo ngesibonakaliso hamba mlento lokuthi kunengiyithole ndawo manje uzothula kanjani umuzi usehlala ngoba manje ukuthi sengigula ngisemsebenzini angithi khona sengiqashile ma direction abakukhombisa ngivule waqhamuka usukhona thathe lento
ngithathe lento ingihluphe lento emsebenzini ngifuna omunye ubafo okuthiwa bani igama lakhe ngiyamkhohlwa ngisazi noma usihle noma ubani yalikhohlwa igama lakhe shuthi ngimbuza ukuthi yiphi indawo lapho engihambe ngizama ukuthi ngivale imoya ngizokuthiwa imoya iyavaleka benina umntambo emoya beyangihlupha le moya yabo hayi sihle ngitshela ukuthi hayi khona umuntu amaziyo amasideli oyilokhuzana omthandazi mase kuba khona omunye amaziyo omthandazi uyisangoma futhi uyabiza inkinga yakho sebenza ngathi mina mangizosizakala ngifuna ukuthi nje ngihamba nje ngale nkinga ibhekane kelithi mangabe ethi umthandazi noma isangoma ngathi ngifuna lo mixile sahamba sathi Catholic ngiyabagibeza labantu sathi mkhamba ngithi manje bakuphezela masifika lapha kunomcimbi lapha la niyakhona hayibo lo muzi nawo lo muzi ade thiwa ngizofika kona hawu wona lo muzi ade ngizofika kona yiwo ngqo mangene esigodlweni la ngave ngathi hayi shuthi sengifikile ngoba ngifike esigodlweni naye empangela lapha impande mixile futhi lekuthiwa ngimele ngiyithole ngifike ngiyithole futhi lapha sengithola ngobanjalo direction manje nifika khona omunye umuntu kodwa ngingithatha ngiyala kufuneka ngithi ngiyekho nifika kunomcimbi wani umshado noma umcimbi wezangoma khona ngathi noma kunomembeso wengane emwenzela phithizela amathosa ade gide ekhaya ade ngwabona mina agqoke exactly njengoba ubwadi wabona ibhubesi lendonga yangezantsi ebomvu lekipe ezimhlophe hayibo ngathi hayi ngeke mama sangena mama ethi awufana sizothuza kumina mama Shelembe lo mama Bethe kanye yashelembe hayi ezizothuza kumina ngithi yebo phela ngize kwena ngizofuna intanga sayixoxa indaba ukuthi ngibonisiwe njani ekhaya ngiboneni usaqhubeka nalokho vele ubwadi ufuna ukuzokwenza hey ma ngizothi imoya yavaleka ngicela ukuthi ubuze ukuthi intambo ngibe imali nangizile ukuzohlola futhi ovala imoya ethi imoya yavaleka vele kuhleke ngithi hayibo bamavela wangihleka manje ugogo ngani umuntu othi gogo noma ngithi mama ethi hayi ku-right nakho lokho ethi hayi kekho ehlake abona nje njengoba nje usungenile la ayikho intambo uzoyithola yokuvala imoya